uNkulunkulu engathi angakulonde kubusisa igama upastor ke channel yenyu flick njengale kokunanaza ngale kokucitha isikhathi sicela wenza ubalile nokufanele ukulike nokusubscribe nokuba ke member yale channel elizozibini so bethu ke siyabonga pastor wesizwe ngeincazelo zasiza kakhulu ngicelela ungisize nami ngiphuphekela ngigqoke isikhumba sembuzi nake singakusho noma engazange akhilethe ama details amaningi. Number 1 umuphupha la isikhumba kuuphawu olungelubuma ugqoke sembuzi. Lokho kusho ukuthi kumele unqwambe makuthi umuntu osuke embethwe yidlozi noma ke kunomsebenzi wamathongo okumele wenziwe oqondene nawe okhalelekayo. Number 2 umuphupha isikhumba kuuphawu oluhleke uma ugqoke esenkomo. Lusho ukuthi uzokuzothola ingcebo noma ifa noma ke ungase ucelwe makuthi umuntu wesifazane. Number 3 uma uphupha futhi isikhumba kuuphawu oluhle uma ugqoke esenkomo. Lusho ukuthi usibekelwe futhi usingethwe yisidalwa sakomalume uma ukuthi isikhumba esibofu. Futhi number 4 uma uphupha isikhumba kuuphawu oluhluma ugqoke esenkomo. Lusho ukuthi ke usibekelwe noma usingethwe yisidalwa sakini uma ukuthi esinsundu noma esimpunga leso sikhumba. Number 5 uma uphupha isikhumba kuuphawu oluhluma ugqoke esebhubesi. Lusho ukuzuza into eyifa noma into eyisikhundla somuntu othile onesibindi, umuntu onesithunzi, umuntu onamandla nohlonishwayo. Number 6 uma uphupha futhi isikhumba kuuphawu oluhluma ugqoke esebhubesi. Lokho ngabe kusho ukuthi unesibindi noma unesithunzi namandla futhi uzokuba mlume nodumo olukhulu ngenxa ke yokwembathwa nje yidlozi lamakhosi. Number 7 uma uphupha futhi isikhumba sikuthatha njengophawu oluhle kakhulu uma ugqoke esengwe. Olusho ukuthi ungumuntu ozophumelela futhi ozozuza incebo yakho ngezindlela ezimsulwa nezisemthethweni noma ke ezamukelekile. Kodwa futhi number 8 uma uphupha isikhumba kuuphawu esithatha njengoluhle futhi uma ugqoke esengwe. Lungabuye lusho nje udumo nokuvelela emkhakheni wakho ngenxa yokuthi wembethwe ke yidlozi lamakhosi. Number 9 uma uphupha futhi isikhumba kuuphawu oluhluma ugqoke esengwe. Silungabuye nje lusho ukuthi uzohlwitha isikhundla noma umcebo kumuntu oyingozi onamandla futhi ohlonishwayo. Yabo ngenze kuyiqile khona yaw. So number 10 asesithi uma uphupha isikhumba futhi kufanele sithi kuuphawu oluhluma ugqoke esengwenya. Lokho kungasho ukuthi sikuzozuza mhlawumbe impahla eyigugu esitheni sakho. Number 11 futhi uma uphupha isikhumba kuuphawu sithathe njengoluhle uma ugqoke esengwenya futhi kungabuye nje kusho ukuthi namani wena usibekelwe futhi wasingathwa isidalwa sakho sasemanzini. Uma kungukuthi uvela umuntu onedlozi uyakwazi nawe lokho yabona. Number 12 uma uphupha futhi isikhumba kuuphawu oluhluma ugqoke esemvu. Lungasho ubumnene nokwenza imali enkulu nokuchuma esikhathini esizayo. Number 3 futhi uma uphupha isikhumba kuuphawu oluhluma ugqoke esemvu. Ngoba nje sokukhompa imizamo yokufihla imikhuba emimbi nezinhloso ezimbi kubantu osukusondele nabo. Ngenzeka ke uyazama to camouflage your true you yabo, your true colors yabo. Kodwa ke asesithi ke number 14 uma uphupha futhi isikhumba kuuphawu oluhluma ulele phezulu kwesikhumba semvu. Lungasho impilo entofontofo, lungasho ukunethezeka, lingasho ukuthola ingcebo ngenxa ke yokuhlangana nomuntu ocebile. Ngenzeka uzohlangana nomuntu ocebile noma usuhlangana nomuntu ocebile, lokho kuyakuzuzisa kakhulu empilweni yabona. Uyazuza, uyaphumelela nje, impilo iyashintsha sokuqala nawe ukunethezeka yabona. Kodwa number 15 uma futhi uphupha isikhumba kuuphawu esithatha njengolubu uma kungenzeka ubone bekususa isikhumba sakho wena. Ngoba lokho kusho ukuthi kumele ulinde uthandaze ngoba ungase mhlawumbe bakugebenge, ngashe bekuphange, mhlawumbe uphangwe umuntu onesihluku okungenzeka thathe mhlawumbe your position emsebenzini, okungenzeka thathe into ethile oyikhonzile neyigugu kuwena ngale kone uthebe nonembeza. Number 16 futhi uma uphupha isikhumba kuuphawu osithatha njengolubu uma ugqoke isikhumba senyoka. Lokho kusho ukuthi usukuzodalula noma uzokukhombisa noma uzoveza inzondo yakho kwabanye abantu noma sekuseduze ukuthi abantu bebone ukuthi umuntu ongalungile kangakanani wena
Number 17 asesithi ke la uma uba futhi isikhumba kuwuphawula uma ugqoke esimnyama. Lokhu kungasho ibhadi noma ukuthi kunesidingo sokuhlambulula isidalo sikwembede esingahlambulukile esesiza ngobumnyama phezulu kwempilo yakho. Yabo. Number 18 uma ubuwa futhi isikhumba kuwuphawula uthetha njengolubi kakhulu uma simanzi siseseni yegazi. Lokhu kungasho nje incindezi mhlawumbe umuntu obhekene nencindezi noma ungase ke ubanje ugula futhi ubangwe neziphi noma ke kunento eyisifo esingase sehle bese sikushiya wena ulimele kakhulu kuphi emoyeni noma usikushiya udumazekile kakhulu yabona emoyeni. Number 19 uma kungenzeka futhi ubuphe isikhumba kuwuphawula uma sesibolile lezo sikhumba leso lungasho komunye isichitho lungasho amashwa akulandelayo noma ukuzungezwa abantu abaningi abangalungile futhi abakucekela phansi. Azivale ngako ukuthi futhi number 20 uma kenzeka uphupha isikhumba kuyinto ewuphawula uma sesigugile usibone sesivithikile mhlawumbe sesizidliwe umuhlwa sesinje njani esisidala. Lokho kusho nje inhlupheko kumuntu kusho ububha kusho ubumpofu nobuphofu ngenxa ke yokuzibukelela noma ukunganaka umsamo wakhe lo muntu loyo. Siyabonga kakhulu kakhulukazi uma kuyisikhumba lesesidala nje usibuka kuyisikhumba esidala kuyisikhumba senkomo ngabe isikhumba semvu noma isikhumba empeleni sembuzi ikona okungasho ukuthi umsamo wakho mhlawumbe awusawunakile. Lokho sekuvala sekuletha inhlupheko phezulu kwempilo yakho noma wena nje umuntu ozibukelelayo lokho bese kuletha isimo senhlupheko phezulu kwempilo yakho. Siyabonga kakhulu besibheka nje isikhumba semvu asisho ukuthi ngeze kube khona engasanga zikufaka esingazange sikubhalule but uma ukwazi siyabonga kakhulu ukuthi naku khona okwaziyo. May God bless you.